noma bahambisana nayo. Mina njengami kulento sesiqale nezinsizwa zonke ezikhona mhlawumbe eziphilayo. Ayikho into enalo yamfana yokwazi ukuphila noma yokwazi ukusurvive kwi-media. Sikhona. Baba Umyeza. Bhuti. Ngicela Yebo ukubuza. bhuti. Yebo Nikhuluma izinto enizizwela ku TikTok noma nikhuluma izinto ezithi usayitholile i-warrant of arrest uMacingwane. Okuningi uvele ku TikTok since ngumuntu okwazi ukuxhumana nongizwe. Ungizwe ngesingaye uthe ayikho into ayitholile noma akayizwile ethinta yena. Konke ngibona kungathi akakwazi yena. Ngibona kungathi bafowethu. Sikuyela kulento ehlezi yenziwa abantu mhlambe kimina nakwabanye abantu ukuthatha umuntu umpende ngento engeyona ngoba ngicabanga ukuthi mayiyamanga nakuyena umfoka Mdlalosi ngeke ize izwakale kahle ukuthi sekunomuntu osekumention ukuthi yena usembophisile noma useyambopha kube kungamanga. Asiyilindeni bafowethu sikhulume mayise kusesikhathini esiright sokuthi singayikhuluma singayihlangabezi kanti ingamanga ngoba sizobe sikhanda ukuthi into engekho siyenze thina ukuthi ikhona. Ngicela lokho mina bafowethu. Bhuti uqedile. Sesiyavala sesiyahamba sonke sinesikhathi sethu. Ngibonge nje abafowethu bonke abakhona. Uthamara engakhulumile ukwazi accommodate. Umyeza. Hayi akisho ukuthi ngivale ngakhulumile. Ungagqoki ngileze lokukhuthalelo. Hawu mfake mfowethu useyozela manje. Mfake mfowethu. Lo ngenile uGaddafi ngazi ukuthi ungene kanjani uGaddafi ngoba bangisa accept ongodarisha bami bayabheda. Bafaka wonke umuntu uGaddafi 1 minute bese sifaka nanga udadewethu lana azibongele sidlule sikwazi ukuyophumula sonke. Siyabonga. Gaddafi engabe sekhona. uGaddafi uphumile. Tamara indaba yonke ngawe la. Siyabonga ukuthi esikhathini esaba khona uma ngabe ubhekana nezinkinga zonke ezazikhona noma ezayifika kuwena kwaba nesuggestion yayikhona kwade ungatholakala ocingweni umuntu oqala angikufihli lokho ngoba itransparency ibalekile. Umuntu oqala obalekile engamthuma kuwena kwakumalume nomgibe. Abantu bokuqala kwaba umgibe kwaba umalume wangatholakala still kade ngu-approacher ngesimo sokuthi into awubhekana nayo social media mhlawumbe ngakulekelela laphi kanjani ngoba inso zayikhombisa ukuthanda. Kuthe makusuka kanjalo ungatholakala ukuthi wazi umhla ka17 and 18 ngomhla ka19 uMax ngabe sengikwazi ukuthi utholakala ngazi noma usekhona noma kuphozile lapho. After ivideo ayenza uMax wawusukwazi ukuthi utholakale ocingweni. As an approach yonke ngayenza ngayi advertiser noma ngayi producer kuwena ngayi deliver. Wakwazi ukuthi mhlambe uthi no it's fine uyayamkela. Ngale nkathi siqala ke Tamara we had a suggestion of 2 accounts. Ngakutshela ukuthi who I contacted at which time. So ndingakunika yonke into ama details wase wa decide I believed noma I had an assumption ukuthi by this time ngoba ayikho imali engafakwa iqedwe 50,000 rand ebank ibhank elingalokhwanga noma kungenziwa ngama allegation ukuthi kune fraudulent activity noma a scam esenzakalayo ukuthi bengayilivala. So but still like iyakwazi lakhe ibhank ukuthi lime saze saba nomhlonishwa owang invite omunye kuleso sikhwama leso kwasijisumela ngo2000 rand omunye ethi kunento ye-activity noma yomsebenzi ayicabangela nowangakuthanda ukuveza ngesimo sokuthi uzodenta his or her personal organization kwama kuleyo nto leyo. But we appreciate kuyo nonke leyo wama kuyona ngoba ayikho imali wayifika wayicela kubantu ukuthi ufuna abantu bakusize ngayo kwazi usho ukuthi you are desperate for anything. Umalume uMdlalosi bongane uMdlalosi waseFriday wayesuggestile Valentine
and ngifundile kuyiphepha ukuthi wawuthola ngazi noma 8,000 or 9,000 rand ukuthi wenze iValentine ngoba mina ngase ngifika nalento lena entsha. We appreciate yonke lonto leyo ntokazi nokuthi ukwazi ukuremain calm and strong out of everything esike saba nayo. Ngicela ukubingelela isikhathi lesi sesivala ukwazi ukuthi abantu abakusupportile under your name nakona wonke umuntu ngoba kunomuntu ozuma Masango ukuthi Masango ungaphansi kwalokho wakwazi ukuyisupport noma ukwazi kuma nganto leyo wama khona uthi ngiyankanta ngikwazi unkanta into enemali isensitive kakhulu awukwazi ukukhuluma into uyi-highlight kubantu into enemali noma ngathi uyifuna kangakanani into nje ephathana imali yabo yabantu as a single 10 rand yayiceliwe whether noma ngathi ufake emalini but awukwazi ukuthi bese uyi-highlighta phezulu as if engathi mhlambe kwakuyinto nje into enemali phakathi always sensitive so asikwazi ukuthi sithi siyathathela. Tamara, it over to you. Siyabonga. Bonani. Ayibona. Sibonga. Ngithanda ukubingelela obhuti nobaba bakhona bese kuba laba abathamele ulive. Akukho okuningi mina engizokusho engakusho kodwa ngiyathanda umyeza kunento aseyibekile yokuthi mhlawumbe angikaze ngize ngithi kube khona isicelo ngisikhiphayo ngithi ngicela imali kubantu noma kwenzakalani because lokho kufanele sikuveze ngoba kunabantu ababuye basizakale bese bethatha into ebikade ingekho bayenze bekhona kodwa-ke azidlule lapho. Ngizothanda ukubonga abantu abangisupportile nge-comment ne-content baze bazongisupporta noma sekukhona okufanele kufakwe. Kunabantu abangisupportile bengayitshela ukuthi bangase bangisupporte noma i-content yami hambe izibenze baze bakhulume kodwa kugcine sekufika nalapho. Abantu bengakazi nje ngize ngitshela ukuthi mhlambe ngibe kwi-panel nabo noma bakhombisa ukungiseka. So ngizobonga kakhulu kunanoma ngabe ubani okhombisa ukungiseka futhi kunanoma ngabe ubani olule isandla noma ngabe u10 rand noma ngabe u20 rand kodwa bendlulisa ukubonga ngoba kuye kuthiwa abantu mabekwenzela into enhle kusuke kufana ubonge noma ubani azizwe ebalekile ngalento le akwazi ukuyenza ngothando abesuke enalo ngokuthi ayenze. So ngicabanga ukuthi akukho okuningi engingakusho bekukubonga kuphela ebese kuthi mhlambe ngoba bekuthiwe kuyavalwa akusiyona mhlambe yonke into engaphumela ubala namhlanje kodwa engakusho ukuthi ikhona imali engenile noma ingafikanga ku60k kodwa yona ikhona engenile and ibonakala inkulu ngoba ivela ngothando nangokufisa ukuxhasa. Ngiphinde ngibonge no mhlambe ngiqale kumalume angibaye ngisakwazi ukwenza ivideo yokubonga ngoba kuthe makufika isikhathi sokuthi ngibonge umalume kade ethe bacabanga mhlawumbe ukungipha isipho seValentine. Kuthe makufika isikhathi sokuthi ngibonge bese kuvele sekonakele angibange ngisakwazi mhlawumbe inhlambi engangizoyithola ziningi kakhulu kube ngabe angazi noma imina engasamuza uThamara noma bafuthi bayamuzwa abanye angazi noma imina onke network noma kwenzakalani. Hambe uthenga ifoni miyeza. Ifoni. Yeah, so angibange ngifuna ukubonga ngisho kulaba ababenze into eyisipho seValentine. Angibange ngisakwazi ukubuya ngizobonga ngoba kuningi okasekenzeka mhlambe kwakunga mphathi kwenzakalani? Baba Umyeza thina siyamuzwa loud and clear ifoni yakhe nenkinga usuke ngasemadanyini la namaselesele futhi awuye ngasendlini. Yeah, akubange ngisakhona ukuthola isibindi sokubuya ngizokhuluma into ephathelene nemali ngoba kwase kuvele sekukhona izinhlamba eziphumayo. Ebese futhi ngizodlulisa uxolo kubafowethu laba sebekhombisa ukungezwani ngenxa yokuthi ubani useka bani. Isidingo sokuthi kube khona abantu abagcina sebexabana bodwa ngenxa yokuthi umsusa we-content ayanda kwesinye isikhathi kungiphatha kambi ngoba umuntu uma ehlele endlini awumazi ukuthi ucabangani abanye bangagcina nje bengazwani ngempela bese igama lithi ke hayi ile yanto kaThamara. So bengizobonga lokho ngiphinde
ngamukele noma ngabe yini eninginikeza yona njengesipho. Kodwa ngoba ngishilo ngathi okuningi ngoba kuyima kuvalwa namhlanje mhlambe sekuyovela futhi emakhamba isikhathi noma emva kokuthi kubonakala ukuthi yini kahle kahle egcine iphumela obala yenzeka. Ngiyabonga. Tamara, siyabonga. Angicacise lokhu ungathi umyeza wadla imali. Kunomfowethu owangifonela ngomhla ka-19 Umyeza kanayo ifoni. Akekho serious. Omunye umuntu ekufunale naye kaqoqela o-R10 athengifuna. Nenkinga. Hayi lutho akayosebenza kuqala bese eyahola. Ngeke akukho umuntu wendoda ozoqoqela imali. Uzosebenza naye futhi ngingamkhohlwa naye ngoba khona konke lokhu kodwa uyena okwazi ukuthi elokho emile ngendlela ebenza ngayo ukuthi mhlawumbe abantu bangadikibali efuna ukwenza isiqiniseko sokuthi khona okwenzakalayo. So naye ngingambonga nje eyedwa ukuthi indlela mhlawumbe angiseke ngayo kuze kufike ekugcineni bese kuba abanye bebe ngaphansi kwakhe bebe supporta yena, abanye bebe supporta ngephuzu lokuthi mhlambe ubhuti Mavava ngiyamazi mangenza into hlele ngiseka. So uma kukhona yena kulolu hlelo nami ngifisa ukuvela. So bonke nje labo bantu labo ngingafisa ukubabonga, engibaziyo nengingabazi ngamagama kodwa ngiyabonga kulaba abayikhombisile ukuthi bakhona. Bobhuti abakhona angazi ukuthi kwenzakalani la kwelami side ngathi kunenkinga ekhona. Angazi noma mphathi uyangizwa yini. Uyezwakala bomnyasa. Alright, ngifuna ukucacisa lokho. Mana ake kuqala before ucacise. Bana before miyazi ucacise. Uwazwile kodwa amazwi ke okubonga kaTamara. Noma bese ngingamukela lana ngazi noma ama-airports ami mina umsangano la engwafakile. Ake sindlaleleke lapho before ungeneke nawe. Tamara ndodakazi siyathokoza kakhulu ukubonga kwakho kuzo zonke izimo abantu abadlule kuzo ekutheni ugcine le transaction yenzeka. Siyathokoza kakhulu amazwi akho amahle nasinika ugqozi nakhombisa nje ubuntu kuwe ukuthi egcineni singakwenza konke kodwa umuntu uma engabongi sike sibone ngathi izinto ebesizinikela ngothando ayimukele kanga. So kukonke nje sithathdlulisa ukubonga nakubo-ke obhuti abadala omyeza siyazi khona abantu abebenikela emagameni abo noma ubusushilo nosikhakhane lapha khona abaningi naye futhi akunikelile okukhulu. Mhlambe sothi uma kuhamba isikhathi sesihleli phansi sekubona ukuthi ikuphi nakuphi esikutholile, ipholo liyaphuma ni iPhone iyatholakala in sibuye futhi size kuba abantu na yini ke esifisa ukuyenza ke enhle futhi ukunikela emphakathini. So baba Myeza bengizama nje ukubukela amazwi amahle asedlulise indodakazi uTamara. Awuqhubeka ke mfowethu siyathokoza kakhulu. Bhuti omdala uMasango angibonge ngiappreciate ngayona yonke into. Bese ngiza la angithanda ukuthi ngelilanga kuvela ukuthi kuthiwa usibanibani wenza ukuthi mina ke iqiniso siyahlala kulona libalekile. Ngomhla ka-19 ngathola i-call I think kwakuyi 5 intambama from ubhuti uGay kwaba nosisi uMamcineka owathi ongenayo imali ofisa ukunikela ngembuzi wenza njani ngoba ngifuna ukuthi kube ngathi sasinarrate istory. Wathi uGay uzoyithatha yena imbuzi ngoba wathi kwamaphumulo lomfoloyo wathi uzoyithenga yena imbuzi yaleyo nto leyo. Angimazi Mamcina noma ukhona la live maye khona la live singakujabulela vele even ku comment section. Kuleyo nto leyo ngizomkhumula nomfowethu lo wenkomo. Kuleyo nto leyo ngangilindele ke umfowethu lapha uGay ukuthi uzongithinta angi-update ngalona lonke udaba.
ukuthi kwenzakalani. Akukho engikwaziyo kwahlehla kwabasemva ngoba wayengithintile umfowethu wayengathintwanga yimina, uyena umuntu wangithinta wakukhuluma sakukhuluma eceleni before size la live ngaze ngamndedozana la live ngamfaka as a guest of that day. I think it was Thursday or Friday if not mistaken. And then on the first day we were able to make in 2 hours from 8 to 10 it was more than 20k. The last time in check balance kumamzimela I think a week ago it was on 54,000 something if not mistaken. Ngaleso sikhathi leso I think kahle it was 56,000 something. Ukube angazange ukuthi ngimenye omunye wabahlonishwa ongakufuna ukudalulwa ukuthi ene offer enayo sathi ngathi mina no ngoba khona isikhwama esikhona angithatha u2000 rand lapho ngikwazi ukufaka petrol ngikwazi yo attenda leyo matter leyo eyayikhona ngaleso sikhathi leso. So i-support yaba khona yabankulu. So sengifuna ukugcina lento le futhi akekho umuntu ongathi kwafakwa i-account kaMiyeza. uMiyeza angazi ngibe ne-account yami ngiyazi mina ukuthi ithini. Yonke i-account yayiqala odabeni likwaThamara nomuntu onoCapitec wayeconfirm ukuthi umazimela ngasona sonke isikhathi uma ngabe kuthiwa ufaka imali yakhe esikhwameni. Nginobuzo wodwa Baba Myazi, siyathokoza nge-clarity mfowethu, ngicabanga ukuthi icacile siyayizwa. Ngifisa ukudouble check la ukuthi endabeni yembozi lapha noMapholoba akukho uMapholoba ayevive ngakho ke yena ke decide ukuthenga lembozi, akukho nokwakhe eceleni. Number 2 sisazothola lapho ukuthi ubhaka King Bhaka yena engapledge ngani mhlawumbe ukuze sigcine silitholile iphono. Asibuke ama-estate akhe, asibuke ini, kodwa naye besifisa ukuthi elule isandla silekelele kule nkonzo. Ngiyathokoza kakhulu. Alright bhuti omdala. Akukho wayethe uzokwenza isupport wangafuna ukuyidalula. It was live on TikTok. Into eyaba akayiqinisekisa umamcineka ngiyamfisa lo muntu wesifazane ngabe ngaba khona la ku live ngoba wathi yena unembuzi angasupporta ngayo wase wathi uMapholoba uzoyithatha yena ngoba wathi lo muntu wesifazane ukwamaphumulo. Futhi nami ngifonelile nje okokuqala waye confirmile ukuthi cha uzovela ngazovela ngakho akuthanda ukudisclose kodwa ahlangane ku live ntambama. Mase kuvela umuntu kwakumamcineka othi yena unembuzi wathi yena uzoyithatha. Bengingakaze ngimfoneleke ngimbuza ukuthi umephi kanjani. Moving forward uPapa G waveza ukuthi i-interview yasokhuzini ngamtshela uPapa G ngathi mina angikuthandi ukuthi ngoba umsakazo is governed by it's a BCSSA if not mistaken. Ngiyazi ukuthi wakuzoba nezinkulumo ngoba lento ibinyakazisa imizwa yawona wonke umuntu okhona. So kungenzakala ukuthi uThamara agcina aluze content ngathi yonke into ayiqale kumina. Ngangizwe ngathi futhi kuzoba ne-interview yenhlaka production yaqala kumina. Noma ke ngakazi iziyenzeke nakuThamara wangitshela ngoba ngamtshela ukuthi wonke umuntu oletha anything egameni lakhe ngoba sikanje yonke le nto leyo awungitshela ngoba kufuna ukuthi iqale kumina ngiyazi ukuthi isima kanjani kwenzakalani ngifuna ukubeka lokho kube sobala. Moving forward supportwa even nabantu bamabandla khona umprofeti owangifuna throughout omunye umuntu ngoba wagcina engavezanga noma engavelanga ngathizeni wayethe uInvert Tamara angikwazi futhi ukumdisclose igama lakho ukuthi ubani wakwenzakaleni kanjani ngoba lokho kwakusuka emizweni awekho umuntu wayephoqwa ukuthi kwenzakaleni ngasona siphi isikhathi bathi abantu nawo 2000 rand kapetrol ngicacise lokho as much as ungasuka eThekwini uhambe yemkhuze noma mhlawumbe ophongolo uphinde ubuyele eThekwini
uma ubhuka ukuhamba even ukuthinta ephaketheni lakho awukho upetrol ka R2000 ongahamba ngawo usuke eThekwini ubase eThekwini uhambe eMkhuzi uhambe uphinde uthi uyabuya kanjalo nje ku R2000 ngapetrol ufuna ucacisa lento le mhlawumbe abantu abazazi imoto dlula mina all right Umyalo. yebo bhuti omdala Ngizosho nje okuhlukile ngabafowethu angazi nokwenza ngoba ngicabanga kancane. Ngicabanga ukuthi usisi uThamara ubongile ukuthi isupport ayitholile kubantu yipi nayipi. Ngibona singekho isidingo sakho konke lokhu ukuthi ubani wenze ini ngoba leyo nto unabantu egcina ibashaya njengoba kuke kwaze kwafika ekutheni sekuba nabantu ekuthiwa ngeke besasupportwa nabento nabazenzayo ngoba besupport umuntu okhuluma into engathandwa abanye abantu. Ngiyacela mina namanje ukuthi ngoba usisi uThamara ubongile ngenhliziyo yakhe yonke sikuzweni lokhu akushilo konke lokhu okudisclose angiboni ngoba akukho la ngikhumbula khona usisi Thamara ethi yena ubazi ukuthi imali ekhona imali engaka imali efike kuyena imali engaka. Angikhumbuli nje ngoba yabo yonke lento esiqala ukungena kuyona mina isizongenza ukuthi ngicabange okunye mhlawumbe okungekhona. Ngiyafisa nje mina ukuthi sime kulokhu esesikuzwile sibonge support kubantu abasupportile noma abasupport uThamara sibonge nabagxekile ngiyabonga. Mana kancane ke Miyeza ngiphinde ngiphose nami mhlambe siyathokoza kakhulu iseluleko Mathuli mhlambe okunye bengifisa ukuthi ubaba Miyeza ngithi sesibongile ke kwabanikela siyabona ukuthi simeke kuphi simeke kanjani simeke ngebhadi sitshekile ipholo la lithanda ukungafinyeleleki kahle kulo yikho ke bengifisile kumbuzo wami wesibili ke baba Miyeza ukuthi mhlambe ngoba esasekhona nje asiyisheli ngoba igovozile bababhaka kodwa mhlambe sesidlula nje ngoba sinako kwipanel ukuthi ubabhaka mhlambe kulesimo esibhekene naso mhlambe engasiweza kanjani engasikhipha kanjani kuso ukuze mhlambe sigcine sifike la esifisa ukufika khona. Masango before ngithethe bababhaka angikucacise futhi lokhu mhlambe kwasala kwabaningi ipholo ngangelifisa ngokwami not necessarily as an ipholo ngoba ngeke sithenge imoto ka 200,000 singayenzile i-background check kantombazana ukuthi ume kuphi kanjani ekhaya ngoba imoto iluze ivalue ihambile ihlele endlini ihambile noma ingahambile each and every day imoto iluze ivalue uma wayikhipha egarage. So i-Tez kwakuyislogan iPolo kwakuyislogan but our first wish and everything ukuthi sikwazi uku-accumulate noma si-achieve imali efika kulelo zinga lelo ukuthi iPolo masilithenga lingathengeka noma indlu ingaphuma at that time. I think leyo nto leyo ngayenza yaba clear ngiyaxolisa uma ukuthi yapsala kubhuti but ngisho ngithi sesinalo iTez lika 20,000 rand of which is skipper leso selentozana segucci excuse me moving forward ukuthi no ahlanganisene iTez kwangabe mhlambe ekhombisa ubulima ngoba abantu bekhala makuthiwa mhlambe usisi ngoba emncane engaka ekhaya ayikho even ngisho indle ephilayo but bese sigijimela ukuthi thina siyibandla siwenza lokho ngangithe before ukuthengwa iPolo sibalekile into ye background check ukuthi uhlala phi kukuphi naye ekhaya ngoba kunabantu abasebenzisa ikhaya as an advantage yokuthi bathuke uThamara. Angikuvimbike kule yokuthi ngoba sesinenkosi enkulu uKing Bhaka la yezinyanga zonke ekhona zakwaZulu Natal nakhona konke eSouth Africa naye engaliveza uvo lwakhe phezulu kwayona yonke into eyenzakalayo asikuvimbi lokho ngoba naye mhlawumbe uqhamuka na something engabe khona. Ngicela ukuthi ngikuthethe la kuyena bhuti omdala la kulentozana ku live ngiyabonga. Ngicela nje ukubingelela futhi again yabo. Ayikho into engiyaye ngiyiqaphele ngokuthi uma ngabe ngi-invitewa bese ngithola ukuthi
kahle kahle yini inhloso yokuthi ngi-invite yabo. So njengamanje inhloso yanamhlanje ukuthi ngi-invite it's because sekuyavalwa njengoba kuvalwa kubalekile ukuthi nami njengomuntu osebenza ngabantu abahlukahlukene ngibe ne-comment uzwe kahle ngisebenza ngabantu abahlukahlukene yabo. So ayikho into engijabulisa njengokucontributor kunoma yini kodwa ngathatha isinqumo esokuthi noma yipi i-contribution engiyenzayo izoba private because abantu abaningi bagcina besebenzisa i-social media ukuveza ukuthi basize abantu abaxakekile yabo. So as a result bakhona abafowethu engingacontribute empilweni yabo futhi ngezimali ezinkulu kodwa angakaze ngishow off. Zikhona izikole ngeke ngafika nganikela kuzona angakaze ngishow off. Isinqumo engasithatha ngenxa yokubalekela le busy yaka social media. Ngiyamthanda kodwa umfethu uMasango lapha ngoba uyile nhlobo ethi noma raise point kodwa futhi aphinde futhi ayikhuze yena ngoba uyasho ukuthi no bhaka mfethu asisho ukuthi siyayishela ngoba nakho ihleli kapi kodwa sesisale siyasho cha Masango kunjengoba usho mfethu yes ihleli kambi mfethu ngiyathembisa kodwa ukuthi uma ngabe uThamara ngoba sengimbonile ukuthi uhlakaniphile i-content enye azoqhamuka nayo ezobe isiqinisekisa ukuthi bonke abantu ngokuhlukahlukana iyabahlanganisa ibenza ukuthi wonke umuntu azizwe nami ngizocontribute mfethu lapho ngiyathembisa futhi ngiyoba wokuqala njengoba ivalwa namhlanje le asiyeke ivalwe le kodwa enye ngoba umntwana esengimbonile ukuthi usharp kakhulu futhi nespirit siyamthanda enye azoqhamuka nayo kodwa qinisekiseke manje ngoba sengimbonile ukuthi uyathayima ibahlanganise bonke abantu abahlukahlukene because sibuye sisebenze ngabantu bafethu iqiniso liyakhulunywa and mangabe usebenza ngabantu kuba nabantu ababa ama potential customer ama potential buyer whatever you may call it yabo. So kumina okwamanje abantu abangisupportayo ukuthi ngibe kule level engiyiyo yilabantu ababukeka bengawa understand amaqiniso akhulunywa uThamara. Yes amaqiniso kodwa abawa understand ekubeni bona abayi potential support yami yabo. So as a result ngithi asiyekeni le idlule ngoba vele ngifike ngo-last minute sekuvalwa kodwa azoqhamuka nayo ngingafaka noma into engakanani I promise. Mina ngimzwe kahle baba uNzama. Baba umyeza. Busikakane ngikhona. Mina sibonga baba uNzama konke asekushilo mina ngikuzwe kahle. Kodwa ngizoncika la ekuthenini abantu ngiyafisa mina ukuthi bayifundise ukuthi umuntu ungathi mamphakela ukudla bese umtshela ukuthi akakuhlafune kanjani. Ngoba uyena osukazi ukuthi ukugwinya ukudla mase kuhlafune kangakanani. Le ukuthi ingane yini ekufunakala yenzelwe yona yini eyona exakile ayibone ngathi umphakathi usufuna ukungena kokuseceleni kanti phela ingane ayikaze isho ukuthi ifuna idonation kwaba yibona abantu abayishozelayo ukuthi ingane bafuna ukuyilekelela bayiphi support abasuku abantu ukuthi bese befuna ukuyidrive ukuthi ngoba inikezwe support ngesupport enikwe yona ayenze 1 no 2 no 3 ngicela lokho mina kodwa umbono phela nanginqumi nami ngilutho. Buti ngoba angesikwenze sikuconfirm konke la ku live since kunabathakathi nalona lokuhlobo abangahambisani ne-initiative nabahambisana ne-initiative. Ngicabanga ukuthi okubaluleke kakhulu kulesi sikhathi lesi ngoba kwakwenziwa ngothando kungaphoqwe umuntu okubaluleke kakhulu ngesikhathi lesi uku-appreciate wonke umuntu owafaka isandla kanti futhi ngakubalula lokho kubantu engangibacelile bonke abalandela ingane content yabo bakukhombisa abantu ukuthi bayakulandela ukulandela kodwa noma into ibajabulisa they can't even take even a single 10 rand on their pocket ngoba ngeke qambela ngabantu abasitolethile nabantu abafaka isandla
abafikile even na 100 ngeke ngiqamba manga. Into esiboostile kunabantu abathi mabelandela into babe neqiniso, for the sake that sibe nobantu abakwazi ukudonate imali engaphezulu ko 10,000 noma ngo 10,000 as an alone. Usitshela ngokusobala lokho ukuthi kunabantu abathi babethanda into noma bephila kuwena noma ubaphilisa bakwazi ukuba nawe. Lokho ngeke ngidlale ngabantu, and futhi akade bekuthanda ukwenza kwangenzeka. Siyabonga, sibonga lonke uhlobo lomuntu ngoba siphila ezikhathini engafani, but mina ngangicela nje a single 10 rand per person. Ngaze ngathi uTamara into ufuna isikhulumi ulandelwa ngimfice esalandelwa abantu aba close to 300,000 bekafikile ku 300,000. So ngathi nje aba u200k abamfollowayo, ngicela nje kuphela a single 10 rand to them. Unfortunately iqiniso ngoba kuyinto engekho, umuntu uyakulandela ezoba icamera empilweni yakho ukuthi wenzakalani. Kwenzakala ngendlela okwenzakala ngakhona. Not even like a single 100 of people abakwazi kumsupport, but akuliwa nalabo bantu labo ngoba kwacelwe isupport futhi wayengashonga uThamara ukuthi ulambile noma ucetha afakwe imali noma acetha wenziwele ini. Kwaba initiative esuka kubantu abaseceleni, even on a single day whereby athi ena ngisupporteni ngithandeni ngletheleni imali nani, and ngicabanga ukuthi ngoba okwakwenziwe kuyaqala noma kuyagcina namhlanje asikwazi. Kodwa nje leyo initiative leyo ukubonga wonke umuntu okusuka uthandweni, abafowethu bebehlezi bekwenza beshare even ama proof of payment even from my side isikhathi esiningi. Siyabonga ngaphansi kwegaba likaThamara nango likaMiyeza noma likaMasango ubhuti omdala ukuthi sebebona ukuthi siyabonga, and into ethu ubhuti omdala uMasango umile entweni yakhe license. Siyabonga kakhulu yonke into bafethu, mina ngidlulisa nje ukubonga. Ukuthi okunye kanjani njanyana angihlangane nakho, siyabonga nje kuphela, iyona into ebaluleke kakhulu ngaphezulu kwazona zonke izinto. Ukubonga into eyisuka othandweni yenziwa abantu ungaphezulu kwayona yonke into. Ngisho ngathiwa awufaka 10 noma 5 noma awufisa ukwenza, but ukubonga bhuti omdala neappreciation ngoba kusuke enhlizweni. Imali into esesesive kakhulu, but ngoba kusuke enhlizweni kubantu, siyabonga bafethu. Siyabonga kakhulu. Angazi Masango usekhona lapha? Mhlambe bamnyazi ngibonga ithuba nami sengizokwehlela ngezansi. Cha, ngizoqala nje lapha kuBaba uNzama. Ngisithokoza kakhulu impendulo yakhe ubaba. Kuyasho uchithile khona impela, hayi akabambeki. Ya kodwa ke uke washo ke Mnyazi ukuthi usmart. Ngiyasola futhi vele ngoba bendawonye lapha noSikhakhane khona lokho abalokhu behlebelana khona, kodwa ke okuyikusikhulisa ke kulo life. Mhlambe siyabonga babhaka in the near future i-contribution ozoyenza lingane noma ngabe yini njengoba usudiscloseile, siyathokoza kakhulu. Mhlambe ngiye la kuMathula, ngiyawezwa i-comment yakhe uSibali umebeka indaba yokuthi umuntu ngeke ufike umfake ukudla emlonyeni bese uthi akahlafune kanjani noma into ethi ayifane naleyo. Kodwa mina ngisuke ephuzwini lokuthi into mhlambe yangenza mina ngafocusa kulokhu engithe ngipledge ngakho kwaba i-initiative yokuthi nakho okuzokwenziwa, yabona. So manje angazi ke kushuthi ufuna ngiyiconverteke le uma ukuthi udadewethu undodakazi Thamara mhlamba ayisezukuba ifocus ilentoza njengePaul, ngithi ayike indodakazi mhlambe ilicense ngabiza neLenas ngabiza 5,000 ngivele kube yiyo into engidlulisayo mhlambe ukuze kuzosheshe kuhambeke kuyeke phambili kahle mhlambe, ngoba angazi mhlambe I'm subject to be advised Baba Mnyazi nawe Sikhakhane kulokho ukuthi mhlambe nami ngikwenza okunye in a smart way ukuthi kungalokho kuthiwa hayi license lena kanti ngoba mina ngangisusa from the point ukuthi ku contributor for into enjengale,
yabona. So ngiyacabanga ukuthi nami ngiflexible ukuthi ngideviate uma ukuthi siyinhlelo ziyabukeka ukuthi hayi ungathi la esiya ngakhona kumnyama asishintsheni siye kwenye position instead of ukuthi senzeke njengezivumelwane lokwe license ngideviate ke nami ngithi hayi awubambe nakho ongakwazi ukwenza noma ngabe yini ofisa ukwenza ngakho ngalenkece bengithi mhlawumbe ngizoyifaka kuloko kwamaphepha okushayela. Ngiyathokoza kakhulu ngethu. Bhuti omdala, i-offer yakho it is materialistic mawusho abantu abafundile. Ungadini kwamnezi. Yebo, Angena umuntu othanda ukungena umuntu mayikhuluma kodwa ngixolele. Cha ngifuna ukungena lapha kuBaba Masango. Cha Baba Masango okwakha kufana nalokho ebengikhuluma khona mina bengikhuluma kulokhu kokudisclose indaba zezimali ukuthi ezinye zenzeni nani. Okwakho kwavela nje kwaqonda ngalesi sikhathi nayo sesuthamara wakujabulela nathi sakujabulela ukuthi isupport ompha yona inhle siyayithanda. Ngicela okwakho ungakufanisi nakho konke lokho kudisclosewayo okunye ukwenza ngendlela wakufisa ngayo not ukuthi ukhiphe imali withdraw imali uyise kusesuthamara lokho engicelayo. Ngiyathokoza kakhulu Mathula. Siyabonga. Hayi ngicabanga ukuthi sengiyabonga kuphelile konke. Bhuti Masango uThamara uyaxhumana naye konke kuyosala ezandleni zakhe. Angazi noma lokhu disclose yini. Kwenziwa a pre-approval la yenye into ye-home finance yokuthi bamakhele indle ekhaya. I-approval yayithi 169,000 namasenti anyana eceleni. Ngakwenza kokwakusemandleni noThamara ngiprovide ngakho kwase kwasala a proof of ownership yasemhlabeni weNgonyama Trust. Kwacela nengane ukuthi kusubmit kwasala iPTO engesendwanga from iside kaThamara. Kunomuntu wangithinta eceleni wathi ufuna ukwenza yena ngecompany yakhe waseba nama requirement akanawo. So kwacela wakala lonto leyo namanje ke bekuyinto engazitholakala kuThamara ngenqamba manga wayinikelile umfo owayekwenzile lonto leyo ukuthi ufunani nani akwenze kanjani. So kwasala from iside kaThamara ngoba wayengekho emakhaya kodwa nje kwakufunakala incwadi eyayitholakala eofisini lenkosi noma enkosini yasemakhaya. Ngikhuluma ngenxanye yezipho ukuthi kwahambe kwafika phi ngoba ngakusho lento leyo ngamselela even incwadi i-pre-approval siyenziwe bam-approvele ukuthi no engathola indlu yenani elingaka lo wayekwenza. Kwase kusala kudadewethu ukuthi mhlambe submit izinto ezinecessary zakhona okwakuyi bank statement noma i-proof of account ne-PTO. PTO kakhulu engicabanga ukuthi yamshaya from emakhaya lapha bakhe khona eMandeni. Angizwa? Kanti finance No. Wangakhokhi ngisho even a single cent. Ngileto ngangazi no finance phakathi but mina umuntu ongayibizi kahle igama lakhona not ezifuna ukuthi wayephiwe icredit ukuthi uzokhokha inyanga nenyanga. Cha kwangekho kanjalo. Bakubeka nje ukuthi no akakudingakali lutho. Into abayifunayo kuyena ilokhu nalokhu bakwazi uku-approve. Kwayefuna ukwakha ngemali azoyiclaim kwi-trust yakhe. Engathi une-NGO lo mfowethu lo into kanjalo ukuthi angithandi ukudisclose ngoba baningi osathana bengaze be-disqualify into yakhe. Kodwa nje wayekubekile ukuthi akafune lutho ufuna lokhu nalokhu kuyena eyakhe company nesenzo sakhe. Mina ukuthi before ISIT nomuntu kuboka Thamara phela wayengamthengela isite wayezohambe kwakha kuboka Thamara ukuthi yini leni ayisifunakala submit kanti wayezoyoclaima kwi-trust yakhe yini yena noma wayefuna into ezohambe yoboleka ngayo imali mayezafuna ama-bank statement. Kwakuyi-trust yakhe bhuti omdala ngakubeka kanjalo. Kodwa ngizozama ukuthi ngikuthole eceleni ngikuchazele. Anogada neza baningi abakhandi bama-TV abasebenzisa ulwazi endaweni e-wrong. Ngeke nje mina ngiyikhomithi ukuthi ngizofika kini ngizokwakha isibaya
bese kuthi mase kufunakale ngiyokwakha esibakini ngiqale phansi ngithi kufunakale i-approval yenkosi noma yomakhelwane engane ngiyosakha egcekeni kini futhi futhi ungadlali ngathi kusebusuku asilale soze siwume manje sozezivume sikhulume inganekwane kodwa ke ngicabanga ukuthi makwenzakalile with all necessary requirements ngiyokwazi kwenzekile makwenzekile ngohamba ongcono ngiyokhuthuza ngisho umuntu emgwaqweni ngiyokunika u-5,000 ngeke kwenzeke lo hayi khona mase kufuna ama-terms and conditions amangaka mbabumyazi hayi nami sengithanda ukushaya amakhala manje mhlambe lokhu okusho usikhakhane mhlambe sesingafuneka sikubuka ngenye indlela ukuthi lokhu angeke usilekelele futhi ngeke kuze kusasebenza sidala funeka kube umuntu nje oqondile ozothi hayi ngoba nanti ibala na indawo yokubeka ilentoza uyokwenza i-quotation nje yena ne-hardware ethatha i-material eyibeka egcekeni kuphela ngaze ngafisa kanti njalo Miyeza kumnandi ukukhuluma ngamadatha ku-TikTok ngaze ngafisa webobhuti abadala ukuthi engathi ngamfolo umfolo azoyichaza uma ngabe comfortable la kodwa yena ukuhulumeni kodwa ngaze ngakufisa ukuthi ngabe ngayichaza la anyway ngicela ukuthi ngivale sekwanele sengaphezulu kwesikhathi kade sikuhlelile noma sikuplenile kukhona angazi masango noma unayo into ongayidlulisa noma nenkosi enkulu lapha King Bhaka ukuthi mhlambe bekhona amagama but nje sengicela ukubonga kulesi sikhathi lesi and bekugcina sikhuluma ngento noThamara kowami live bekugcina namhlanje okunye sengiyoku-introduce mhlambe ngama-post uma content akalele from TikTok kuphela kodwa nje akusenayo into mhlambe ngathi ngiyobuya ngithi ngimile ekutheni ukuthi nokuthi sesidlula isikhathi sakhona ngibonge siyabonga kakhulu babumnyasa esakwazi kakhulu